Impela ngiyolala emaweni izithukuthuku zami manje sephelele emoyeni Impela ngiyolala emaweni izithukuthuku zami manje Ade ngikukhumbula yazi. Eish, yazi ungazifumu ngiyacabanga. Awungixoxele kahle-ke wensizwa. Kwenzakalani namhlanje? Ngavusa ekuseni nje ngovivi uthi umuntu ufuna ukubona mina. Yindaba ubungiphupha yini? Hawu kodwa sithandwa sami ngibuza kanjani nje leyo nto leyo ngoba phela it's obvious mina bengiziphuphela wena nje uyabona and akunaso something engikuphathele yona ngicabanga ukuthi uzoyijabulela cabanga. Mm sithandwa sami. Sivumelene nje sathi no surprises. Sufuna ukungisela ngenhliziyo manje? Cha phela dale akuyona into ethusayo noma esabisayo uyabona kodwa engingakusho nje mina ukuthi into ewuthando yabo. Futhi ezotshengisa uthando lwethu mina nawe uyangithola. Hayi okay uma kunjalo sithandwa sami. Then shoot. Hayibo, then shoot. Dubule manje ntombi enhle. Ungitshele kahle ususaphi isingisi esingaka kahle kahle. Hayibo TK, sukhohliwe yini ukuthi wena njengamanje ukhuluma no-Miss KZN wenkondlo. Into iyawina shaya lonke uvucelo olulapha. Uzongithini-ke mina hey? Isingisi ngisifunda lapha TK nkosi yami. Ungibona nje ngine-proof ekhaya ebhala ukuthi ntombi enhle. Hayi lutho-ke angikhohliwe. Yini kanti wena usukhohliwe yini ukuthi ngangihamba nawe lapho mina. So ungazozenza isilima. Uyeva? Uyazi-ke surprise engikuphathele ngiyona yiphi? Nansi. Hayibo TK. Wavele wangivezela ikhanda lakho nje manje. Iphi surprise? Iphi? Nansi. Nansi inhliziyo yami. Kahle kahle nansi inhliziyo yakho. Lolu uphawu elitshengisa ukuthi mina sengiqonyiwe. Yangubamile umhlaba wami. Hayibo. Kuyalingwa yini? Umjuse farm post. Wemtsheli, wenzani lapho? Sawubona bafo. Njengoba ngifaka lamaphosti la kwehlahleni, kunesitolo esizovula webafo ekuthiwa i-Pitbull's Tuck Shop. Hey mtsheli, fuseke imfana, fuseke wena manje, fuseke ngempela-ke manje. Yazi wena awungifuni la ngihambe khona. Yonke into engiyenzayo wena mtsheli uyayenza. Usho ukuthi wena ngamanye amazwi ufuna ukuphila impilo yami mtsheli. Ngaqala nganomnotho, wangishayela umnotho wami. Njengamanje nami sengenza le bhizinisi lamaphosti. Nawe usuwenza amaphosti. Kahle kahle yini inkinga yakho mtsheli? Kuyacaca ukuthi mina nawe siyaphambana. Angenzi amaphosti mina mfethu. Umehluko uwodwa, ngihambe ngiwafaka egxobeni. So angiyazi into exabanela nami. Hlola yami le. Wemtsheli, uthi awuyazi into exabanela nami. Ngikukhombisa-ke mfana wami ngoba ngiyakubona ngicabanga ukuthi ziyisho. Mtsheli, Pitbull Tuck Shop, yonto esixabanelayo mina nawe le. Mtsheli, umsebenzi wami loyo. Uthi umsebenzi wakho? Umsebenzi wakho muphi ngoba ngithi isitolo saqadi nje lesi. Vele isitolo saqadi lesi. Ekumele ukwazi nje ukuthi uGap uqashe mina ukuthi ngihambe ngimncamthelele ama-post mase ngimtholele ama-customer ukuze akwazi ukuthi anginikeze udilinki. Wena ufuna ukwenza njani? Ufuna ukuthatha lo dilinki loyo? Angazi ngingathini kuwena, kodwa iyodwa into engakutshela yona ukuthi ngisanganele. MJ, imina osanganelayo. Imina ohlala MJ, ngiyakusanganela mina. Eh? Gaddafi, uyakuthanda ukulwisana nami. Angithi wangishaya nabangani bakho, wathi angiphume kuwena. Ngaphuma ngani kuwena. Manje ufunani mina? Likhona, cabanga udlibisi sebuyile. Ubukwazi lokho? Eh? Udlibisi sebuyile? Hayibo, into yanini leyo? Futhi wena umbonephi? Ngimbone nje ey'nsukwini. Ngicabanga ukuthi izolo. And iy'ndaba ezibuhlungu ukuthi akasasifuni. Sefuna uAzande kuphela. Imaka, uyitshele wena leyo nto leyo? Like bekubuka kanje emehlweni ekutshela lo msangano? Ya ungitshele ey'nhlambini zamehlo. Ngangitshela ukuthi ngiba isicefe and futhi nawe asakufuni. Xovile nje. Uyajwayela kudla ibhiza? Yazini? Ngicabanga ukuthi senze something. It's either sigonkoza yena udla ibhiza noma u-Azandi. He, likhona. Ucathi wena ungashaya udla ibhiza? He. Okuyinkinga kakhulu kule ndaba yakho ukuthi ufana nami. Mina ngicathi ngashaya udla ibhiza mina. Ya ngisho kahle futhi sizomhlanganyela. Udla ibhiza usedlale ngathi kakhulu and futhi kade esenza ilimi. Ya. Uqinisile likhona. Kumele simhlanganyele udla ibhiza. Lazi wayefuna usibhanqa sosisi pho. Ya, ngiyajabula-ke manje ukuthi ususayida nami. Kodwa khululeka ngo-Azande, leli qashana nje engizoyilungisela lona. Hhayi okay ngiyakuzwa. Ngisacela sihambe bandla, ngaze qhamuke lo mfana lokhu ebanga isicepha lokhu engishela. Eh nathi ke ngicela ulethe, ngicela ulethe bandla. Angikaqedi ukuluka yazi uzongihlanganisa nabantu abadlulayo la. Hayi bo ntombi enhle. Uzolokhu wena athi ubophe igoda. Namhlanje usuloku okunye futhi. Unemali mani. Hey umani maker ngiyakubona ne. Angiyona umani maker, TK. Ngu-Miss KZN. So mina izinto ngiyazenzela nje ngemali yami. Angikudingi usizo lakho. Okay. Since unemali yakho ke, futhi uzoyikhokhela wena i-rent this month or kanjani? Awu TK ngiyadlala nkosi yami. Ngiyadlala. Uyazi nje nawe ukuthi ngiyaludinga usizo lakho. Ngisuke uba serious. Ah no relax ngizokukhokhela. Asivaya bo. Uzalana, twagcina. Njengamanje iyodwa into engiyifuna kuwena ukuthi uyeke lento oyenzayo ulethe lawo maphepha la kumi njengamanje mj hhayi kusa futhi ngiyakubona ukuthi ngeke uze uwalethe lawo maphepha ngizele mina ngizowakhipha khombisa ukuthi kuwubani njengamanje you are jobless Izola, izola, izwa imi izola. Ngiyakuzwa ukubone lokho. Uyangizwa? Jay, usungibamba, usungibamba. Hey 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 hey. Kanti yini vele nini? Why ningabanga simakeni umsindo? Hayi msana usijwayela kabi la nini? Sibhizi la thina. Hayi bo. Sotshelwa intombazane singaze sijwayelabi. Ye wena, ukhuluma noba lapha sohlobo uthi Futhi yini uyintombazane noma yini le? Ngithe ngazongijwayela kabi lena babili. Wena-ke futhi awuhlangani nokuthi ngumfana noma ngintombazane. Akuhlangene nawe lokho. Futhi futhi ekanambani la. Yasijwayele ntombazane le. Asishaye nje, asishaye. Hayibo, hayibo bafo, singayishayi. Sizoboshwa uma sashaya intombazane, hayibo. Ya wena mfana. Ngizwile ukuthi khona umuntu olokhu ebhizi ebangela isiswami isicefe lokhu emshela. Manje inkinga ngiyafisa ukumazi lowo muntu. Ngabe wena? Yo, unxese intokazi. Ngixolise phela. Ngaze ajabula ukuzwa ukuthi usisi wale ntokazi engiyithandayo. Hhayi, empeleni imina engishelayo and futhi ngiyayithanda. Manje awusho-ke mfana mfana. Ngoba uthi uyamthanda nje usisi wami. Uney'nkomo ey'ngaki? Noma umane uyayisholo nje ukuthi uyamthanda. Ewu, ntokazi. Angeze ngiphawule kakhulu ngokwezinkomo ngoba ekhaya kukanjani. Kepha-ke phela ngingazama okuzamekayo kuze ngimlobole udadewenu. Ngiyakuzwa ukuthi uzozama. Manje inkinga umbuzo uwodwa-ke. Ngoba usahlulwa ukuzama imali yokuthenga ingubo zokugqoka. Imali yey'nkomo nizoyithathaphi? Ubuhle bendoda izinkomo zayo ntokazi. Akubalulekile ukuthi injani ebusweni or ugqokani. Ngakho nami ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba nami ngizame okuzamekayo. Manje inkinga iyodwa-ke. Usisi wami sebemhethe kakhulu. Kuyimanje nje sikhuluma uya go through. Manje wena ngizokuthemba kanjani ukuthi ngeze udlale ngaye? Awuyodwa vo indlela ongase ngothembise ngayo ntokazi ukuthi umtshele nginikeze ithuba lokuthi sithandane khona uzobona ukuthi ngeze ngidlale ngaye. Lalela la mfana mfana. Mina ngingokhunye intaliyane yazi. Intaliyane kazi. Ngoba ngizokunikeza ithuba nje ukuthi uthanda nosisi wami. Funa wenze sure ukuthi awudlali ngaye. But on one condition. Buka nje i-fresh air shaka kamnandi kanjani. Usukhathele fast kanjena. Inyawo zami ziyafutha ngathi ngihlala phansi ngeke. Ah, dali okay lalela angithembisa into eyi-one yabo. Uma ukuthi sihlala phansi laphana uzongishayela inkondlo. It's fine. Ngizoyishaya. Awe. Ngizoyishaya. Samba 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 samba. Yabo ngathi ngathi ngingaqukulwa njengasemamuvini. Ubabona Awubheke usephethwe ubala kanje? Mina ngifuna ngikufukule yini? Eh hayi manje phela, hayi manje. Ngizokufukula. Hayi manje. Oh. Kodwa ubabona emamuvi mase kanje? Eh. Mhm. Ngathiwa inyawo zami zithi. Ngathi ziyavibrate. Give me my inkondlo. Oh, that's dwe. Manje busela sindaba yenkondlo? Yeah. Athi ngibone. Cha, ngicela ningasho ukuthi ngikhethile nizongibukanisa neningi ngcono nithi ngisemathandweni. Mina soka lami ngiyathembisa. Mina I promise to love you till the oceans get dry, till Mr Bean stops loving Teddy, till Zeke get the girl of Shark's dream the mermaid, till Tom and Jerry become best friend. Mina soka lami ngithembisa ukukuthanda size sinako onondaba. Baphele labangakuhleba ngathi beze bethi cha. Empeleni yinhle into yabo. Angikuthembisi uthando lukanani noDivansh kepha ngibeke isithembiso esithi izenzo zikaGurunati Radhika soze zakwehlela kule nqola yethu yothando. Le nqola yethu igcwele uthando nenhlonipho yer. Mina I feel like ngisemamuvini. I feel like ngisemhlabeni wami ngedwa ngihlukile masizothi buka phela mama. Ngiyakuthanda yezwa. Ungenza ukuthi ngijule ngimoyizele ngedwa empeleni angazi ngathi ngokomqondo angiphilile kahle. Ngike ngithuke sengiphathaphatha izinto ezingenasidingo njalo uma ngikhuluma nawe kumakhalekhukhwini. Ebese ngiyakhumbula ukuthi kunomuntu ongi-driver crazy. Empeleni angilikhumbuli usuke engakuqasha ngalo kulo msebenzi. Kepha uma kuwukuthi uqashwe ngokomkokotelo kulungile ithemba lami sibafihlela inqwebo nje. Mangigcine wena eduze kwami. Ngipheni ipeni ngilobe igama lakhe esiphongweni sami khona bezobona ukuthi lo belongs to me. Uma sebefunga bathi till death do us apart. Thina soqhubeka nasekufeni ngifuna sibabonise uthando lweqiniso. Ungenza ukuthi ngicabange uthando losozimali. Silale emahhotela sishawe umoya opholile. Hey, mina nawe sofela emanyaleni cha. Ngicela ningasho ukuthi ngikhethile nizongibukanisa neningi ngcono nithi ngisemathandweni. Hawu, ngempela ntokazi. Awu kwaphela kodwa ngike, kodwa ngike, kodwa ngike. Awu noma yini ntokazi. Khuleka ngizoyenza. Ungasheshe ujabule. Ngoba hlampe lento engizoyisho ngeze uyithande. Into yokuqala nje engifuna uyenze, ngifuna uhambe ukhiphe lo doti owugqokile. Utshinge le. Mase uyahamba uyogeza. Uyangizwa? Yebo, kuyazwakala ntokazi. Eh, noma kuzoba umqansa nje. Manje sacela ukubuza ntokazi. Uzongikhulumela naye? Ya, ngizokukhulumela naye. Ngoba inhloso yami ukuthi ngimkhiphe kulezi nhlungu akuzona njengamanje. Imake. Ngoba uthi nje kuzothanda ukuba umqansa, usho ukuthi kunzima for wena noma usho ukuthi awufuni. Cha ntokazi. Angishongo ukuthi angifuni. Njengoba kade sengishilo nje ukuthi ngenza noma yini for yena. Ngingahamba ngiyogeza. Shintshe futhi nalezi mpahla engiyigqokile. Usathi unga. Shuthi kuyacaca ukuthi awukho serious. Yazini, yekela. Ngeke usamthola usisi wami wena. Cha ntokazi, engizama ukusho mina ukuthi ngizohamba ngiyogeza. Usamile, fusekhamba. Hawu. Waya ngala uqhuma ngakhona manje. Buka nje udla ibhizi izinto asenzisayo zona manje. Semele ngakho uplan manje ukuze usisi wami ebe right. Kodwa akhuleke, ngizombamba. Wow, ntombi enhle. Uyazi lento ingaphakathi kwenu uyayifila egazini. Yeyi, bekufanele wena cabanga. Ngiyayibonela nje nami. And futhi bekufanele ukuthi ungichomele kanje. Mhm. TK, TK. Cela dluleni le ndaba le. Ngaze bengithakathi la. Ntombi enhle, cabanga sekumele ngihambe manje. Ngizobuya kuwena yeso, ngizobe ngikubona khululeka. Yebo. Uphuthuma phi TK? Uzucupha ngisho i-alarm nje. Shuthi kuyacaca ukuthi indlela yakhe ibalulekile. Cha ntombi enhle, ungadlalisi imicabango eminingi ekhanda lakho. Angithi uyazi ukuthi mina sengishintshile. Manje kuzomele ngiyothandaza. Sale kahle yeso. Awushawanga mina, ushawo uthando lwami. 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 Eyi, esani isicefe vele, isicefe esani. Ningishayelani kanjena? Awushawanga mina mama, ushawe ingilosi befuna ukutshengisa ukuthi ngiyeza. Bengicela mama ukukhuluma nawe phela. Nami sithalala bengisacela ukuthi ngithi nqumnqumu nawe uma ukuthi awunankinga kodwa. Jay, anginayo inkinga yokukhuluma nawe. Kodwa-ke namhlanje kulona usuku right, ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe namhlanje. Nawe uyayibonela, safuna ukubonda la nosisi wami. Ima ima kancane Mizeni. Uyabona ukuthi lento yakho ukuthi ujole nalo ungijwayeza namaphara. Yini inkinga yakho? Ufuna ukukhuluma nami wona? Imini isitharara. Hlisa umoya. Eh, ulakolani manje? Ngiqale ngixolise ngokuthi ngikubize ngesitharara. Kuyikona ukuthi yazi mama bengifisa ukuthi ngikhulume nawe and ngiyabona ukuthi indlela engikhuluma ngayo nawe bekuyinto mhlawumbe obungayilindele ukuthi iqhamuke kumina ukuthi ngikhulume nawe kanje. Ngiyafisa ukukhuluma nawe mama. Cela unginike ithuba. Ya, Mizeni, badedele bethi ukukhuluma ngala eceleni. Nathi sibe sithi ukukhuluma ngapha eceleni mama. Mizeni, ngicela ukuthi umnikeze ithuba khona sizothi ukukhuluma nami noGayi. Hayi bo. Dlale ngamagama amnandi. Hayi bo, musho uthanda abafana Teddy. Ngicela umnikeze ithuba. Angithi uyasho ukuthi ucela ukukhuluma nawe? Nami ngiyafisa futhi ukukhuluma naye. Mhlawumbe nje uzokhuluma into esile. Into esile. Sis man. Hambani Mizeni. Uyasindela yena lona. Umdonso. Ngizokutshela uma sesiqedile ukukhuluma yazi. Ewu, Ntokazi, ngibonga ukuthi ugcine wazile ukuthi uxoshe lo khanda shisa wakini. Lalela mina. Ungambizi phela ngokhanda shisa wasekhaya. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Lalela into engifuna ukukhombisa yona la. Oh. Yabona lokhu wazi kubizwa ngendizamshini. Uyabona le ndizamshini le ngifuna ukuyigibela nawe kodwa wena ngigibele nawe le ndizamshini kodwa wena uma ungangithembisi ukuthi ungathenga lapha e-Pitbull Tuck Shop sinikeze ngale ndizamshini le sithi Ima ima ima. Usho lokuthi ngixoshe usisi wami ngenxa yamabhanoyi nama-pitbullies la ungitshela ngawo? Hmm? Mina bengithi uzongishela. Ya. Lala. Nange. Buthi mesifika lapha ufike umshele, ungabhayisi. Hayi okay. Manje anisho, why ningibizele ehlathini? Uma ngifuni phela sibone abantu abadala. Oh, hayi okay. Okay-ke Lathoy, uthe igama lakho uwumqhele. Seningakhuluma-ke. Hello Mqhele, uyaphila? Yebo ngiyaphila ntokazi. Futhi sengiphila kakhulu njengoba ngizwa izwi lakho. Ngaze ngajabula ukubona. Nami ngiyajabula ukubona Mqhele. Kade wangibangela isicefe, ufuna ukukhuluma nami. Namhlanje anginikeza ithuba ungakhuluma. Nginey'nhloso ezinhle ngawe. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngikubone uphithizela ngamaphinifa lapha ekhaya. Hhayi, khona uney'nhloso ezinhle ney'fiso ezinhle. Okubuhlungu ukuthi ngeke kuze kwenzeke lokho ngoba ngifuni. Hhayi khuleka ntokazi ngizomncenga. Vele kuthiwa into enhle iyancengwa. Buka nje sengize ngageza, ngigezela wena. Okay, lalela-ke. Ngisacela senze kanje. Cela ungangenzeli mina. Cela kube yinto ohlezi uyenza njalo khona uzoba clean. Hayi khuleka ntokazi, ngingakwenza. Ngisacela usinikeze ispace kancane ngithi ukukhuluma naye. Okay, yazi manje asenze njani? Lathoy, awumtshele manje lento le. Nangithi funa ipace. Yabo lento engikutshela yona, cela ingene la. Qhele, angifuni. Ngisalokhu ngishela. Shela, yini ngathi ukhohlakele wena. Okay. Ngoba-ke uthi ngikhohlakele kushuthi kuyacaca ukuthi awufuni ukuba right. But mina bengicabanga ukuthi uma ungangishela bengakhipha kusasa mhlawumbe. Sekukuwena ukuthi wena ucabanga kanjani noma mhlawumbe u-right unayo imali. Ah, hayi lalela phela wena situruturu situruturu sami. Yabona wena mina kade ngakufuna mina. Kodwa singakhuluma ngale nto mina nawe. Kodwa angeze umjeyi. Angeze umjeyi ngiyakucela. Imake kusho ukuthi uyangifihla. Akukho njalo ukuthi into yami angifuni yaziwa abantu, ngifuna kube into yami kuphela. Okay. Then ke take my number. Ha ntokazi, yabona lokho ngathi ngizothanda ukuba inkinga ngoba phela mina umakhalekhukhwini anginawo. Kodwa-ke ish, lento singayenza kanje, oh mina ngizofika lapha kini ebusuku mase ngikushayela ikhwela. Eish. Ngathi kusazoba nzima kodwa ukuthola nawe. Uma sengizoshayela amakhwela nje. Zisuka nje seshayela namakhwela. But ke it's fine. Ngizokubona later. Kuyangijabulisa-ke lokho mama situruturu. Ngathi uyazi ukuthi ngawugcina nini umqamulo. Ngakhala iqolo manje. Ngakhala iqolo. Ngiyadlala, ngiyadlala, ngiyadlala. Ngizokubona later. Alright. Ngizokubona later. Ungakhohlwa ungishela ikhwele. Ha khululeka ntokazi. Sengibese ukuthi ngeke ngikhohlwe. Njengamanje-ke ngihamba ngisaqhubeka nebhizinisi lami. Ngalokho later-ke sengiyakubona. Okay. Ngithe uzuzwa ngani? Okay. Usebenze kahle yes? Ungakhohlwa ukuthi usebenzela mina nawe phela. Ngiyabonga. Ngiyazwa. Bye bye. Usujampisa phela. Kawugcina nini umqamulo? J J J. Woza mje, woza. woza. Asazi mje uzokuyibona into yakho. Into uxoxela yona. J. Nginama good news boy. Sambe.